Akabi ukuthi namhlanje kucelebrate usuku lentsha kodwa ngibheklisha nekhehle eTsonta kaShembe. Bangikhuzile ngokubheklisha naye. Bathe etala uyingozi. Ngathi ayikhululekani ngizogawula ngibheke kuleli shasi lakhe lentshebe. Eyo. Ngibroke kulezi insuku songihambile ngawobona inyanga. Yangitshela ukuthi ukuze ngibe isigwila ngiyehlathini ngingayiphethe inyanda ngizothola ngayo. Ithe inyanga mengingabanga isigwili izomenza gongobale. Ngeke kube nzima ukususa lo hlama mase ngiyisigwili ngoba i-toilet paper izobe isiyinto engathi ishuma mase ngifinya ngendololo. Anginendaba ukuthi mdala kodwa ekhanda ngizomnyela. Ngingazicanga ngokumnika i-toilet paper uzosula ifro yakhe ngoba uganwe umfazi wephepha. Okwamanje ngisakuzwela nguwena ngabe ngiyasholeza ngoba emva kwale round ngizodedela amabhazi ayihluku ngizobe sengingasena nembeza. Ngiqinisile mengithi ngisamzwela. Phela ubuye be idef acinyelwe izibani hayi ngoba ngisa kakhanyi mekwamvezela umentshisi uthi sesingakhuluma ke ngoba usuke sebona isayini. Unembeza mengathi uphatha amabhomu ngabe ukhuluma amanga mina ngingamphikisa ngoba ufake ama-faults masemile amazinyo ngiyokholwa lapho ukuthi useyaqhumisa. Wena wazala way before 1994 wazala uma wakhe eboshiwe ingakho ungayona i-born free. Mina ngi-serial kill unembeza kumina kudala waphela. Ubone ngiphethe into esikayo wazitshela ukuthi ngize ngepeace kanti angizile kuzomdabukela. Yo, Mbeza, round one, 2 minutes, it's on you, dog. Yo, check. Yo. Uthanda ukuthi unginikeze inkinga ukuqhathwa nezingane ukuthi nina nazi. Ngizizwa nginjengombuyasi Makhubo ku-1976 izofela ezandleni zami lengane. Kunento esengithanda ukuyikholwa. Le theory ye-evolution ethi siqhamuka kofishi. Leli popodlwane mawusondele eduze kwalo lento afika ngayo isaphuma ngeziqu zoboya. Something fishy kule crowd. Namhlanje ngizosombulula inkinga zokufa komuntu engazange agule. Usenkingeni noma encile. Nawe sengayikhulula. Since ngiyistamkoko. Amasimbi into zethu. Khona lokho akunikeza igunya lokuthi ngiqhathwe nawo. Too nice. Namhlanje ngifana nomuntu ozoyilula. Ngiyayibona indoda zigawule zaphuka. Njengoba iziko selisheshe laphela lokudla ngeke nginganyeli. Uzoboshelwa namhlanje. Yo. Ungangibamba mawuthanda. Kulungile qhubeka mthaka. Give it up for Mbeza, round one. Hey.
uqinisile mawuthi ngamasimbi. The shit, yeah. Okay. Lamabhazi azonuka, since Stamkoko. Azonuka. Ngizwile ukuthi kusukela ebunganeni bakho ubusaba ukudlala ingqama. Kuyacaca ukuthi ukhulunge nawo ama-balls. Ngizoke ngikugende ngoba sengikukonile ukuthi uyinhloboni yapende. Washuleka ngikufundisa igraffiti kodwa ku-Facebook uyathanda ukubhala kuma-walls. Wena uwork ngendlela eyihaba. Ama-track akho ngeke adlalwe nawo umuntu oshayela isicaca. Ngizwile ukuthi baningi abantu osubavalele ngaphandle ebafesi xwayisa no-taxi driver bangamqashi lo stapa. Ukubhedlisha notalatiya bekukustressa lamabhazi akhawo ekha ubufakazi. So mina angikudli ngiyaqedelela ngoba vele ubudliwe udweshi langaphakathi. Ngiyakutshela ukuthi udophu uyakudakelwa, ukhuluma amanga, ukubophela inja nogodo ngoba wena ungoqo ulukhuni nemali maflagu. Ngisukele eRichmond ngizele lo mjita weStamkoko kuyacaca ukuthi amasimba lento engiyizele. Kodwa-ke since sengifikile ngizosiphasela iStamkoko ngizwile ukuthi sidinga idonation yashit. Ukuthi igama le-crew yakhe iStamkoko kunobuhlobo ne-height yakhe. iStamkoko siyanyuka yena mfishane ngathi indlela yeboshi. Unembeza gamini usafana nedlozi. Mina-ke ngingane usafana nedlozi. Mina-ke ngingane engahlonipha ngiyishisa impepho uma ngikhuluma nabantu abadala. Ufike phethe ubulongwe. Mase secela uxolo sobona ngaye seguqa ngedolo ngiyambona uzithethe uzosinda ngokulambisa. Abantu bangayithathi kabi. Isibindi into ekhona. Into engenza ngingabi nama-balls ukuthi ngiyinkabi. Ukuhlakanipha uzobuswela silima ungayiqhathi. Ukuthi siyabhedlisha namhlanje akusho ukuthi sikwilevel elinganayo. Kanjalo nangeminyaka. Mina ngimdala amabhazi angenza ngibe seminyakeni. Ubufazane bakho sihlukene ngobulili. Ubufazane bakho bukwenza ube seyinsukwini. Ngani class isiyaqala iperiod. Since engwazwanga kuma battles ngiya freestyler njengoba umbhali singamchasa ngamaphedzi. Cabanga ngoba ubanjwe ngomhlathi ngqi ingafakwanga ne full stop. Yo check it. Wislime sibuzayo imbhalo yakhe nama question mark. Sokusupply ngesikhumba. Usuke ngakuhle kahle umuntu mayezofa abantu bebuka. iKingdom Hall sesiyakhile kodwa bekho ofakazi. So icala lakho liphelile. Noma mhlawumbe since nengane ungenayo singakwenza umuthi okuchitha icala.